Izinhlangano ezingenzi inzuzo ezihlomulile khona kuzo eziseDouglas, eMsinga nasePomeroy zilima ummbila, ubhontshisi, utamatisi, iklabishi kanye namantongomane. Kusisize kakhulu thina lokho ukuthi sikwazi ukulima ngoba kwenze ukuthi thina sikwazi ukuxosha ikati eziko. Kwenza ukuthi abangasebenzi mase kwenzeka sizovuna noma ummbila noma amapeanuts noma ubhontshisi kukwazi ukuthi kuqhasheke abantu laba bantu abangasebenzi abahlala ezitolo. Uhlelo lokuxhasa lemifelandawonye ligqugquzelwe inhlangano iBahle Zondo Foundation ngaphansi kweBahle Benefit Scheme ebihlanganisa iminyaka eyishumi yabakhona. Uhlalo wayo uDokotela uBahle Zondo uthi kumqoka ukuqikelela ukuthi izwe linokudla ingakho elula isandla eyinhlanganweni ezisebenza ngolimo. Ukulima yona into esikhulisile njengomuntu okhulele endaweni zasemakhaya. So ke ungayenza yonke into kodwa kuthiwa no farmer no nation. Okusho ukuthi uma ngabe engekho umfuyi noma engekho umlimi ayikho enye into ongakwazi ukuyenza ngoba ungawudokotela, ungawummeli, ungayipilot uyadinga ukudla. Ngakho ke ukudla impilo, ifood security eAfrika nje in general iyona into ekufanele ukuthi siyiprioritize. Uzondo uthi uhlela ukuhlomulisa ngemifundaze abafundi abenza ezolimo abangamashumi 20 ngonyaka ozayo.